Sengilele wena. Jom kita aja, kamu menekkan. Kamu menekkan. Salah. Sakit. Hai bo. Ikhishilele lapha futhi. Hey. Oh. Phela sazi ukugida kukhululeke. Cha phela khona ubuyila esathi uzongagidi nje uzukhululeke. Awunayo mhlola. Then go phakathi niyalamana. Hawana zingane video like calling kwami. Ithini? Angivume ngenkunzi nesabala ngona shala. Umlilo ngivume nginkunzi. Ngivume nginkunzi nesaba. Awuthi ngisho mina. Hayibo. Vumani phela ngikuni ngiqala ingoma niyivuma. Umlilo. Awunashala. Mango ngixoxele ubone sisaba ake sidla umango nengqondo Umlilo ngivume mina ngivume nginkunzi nesaba umlilo ifihle gas inekhokhi nje mina ngivume nginkunzi nesaba. Othandweni bangilile Ewapho ufuna ukukhuluma uphuza idrink nje woza khona singitshitshini nilona khona singitshitshi ningamatshitshi samatshitshi yes ngamatshitshi samatshitshis the shitshis mina ngivume nginkunzi Ngizwela nawe hawe ma ile drink kade ngiyiphuza nje khona shilo utsena ngalokhu nje iglass wayifuna umelekile batshothi utshwala eshas consuming substances featured in this live could harm. Oh bandla bengazi ngiyabonga guys Lothi uyaphapha hawendo I didn't know. Well I knew but bengitshotha makuvela into lapho ngiyomele kumanje ngiyabonga kosiwami guys ngiyabonga ingcopho bazoyisusa nayo yabo nje kusabhaliwe namanje. Hayibo kwenzakalani ngelightning noma lighting sewuni balokhu nje live hayibo bakwenzeni kwenzakalani what's going on guys ephuma kuphinda ubuye ngeke abantu bambona mhlawumbe bayakuzwa ngaleya
Uthothi bayakubona futhi Guys, ngicela nikhulume. Uphinde ungene. Ayeke guys. ngoba ngiyabona ukuthi ngaliya kuyabonakala njengoba siyabona ukuthi sikhona Angithi yabo? Ima ngivele enolini, ima ngivele. Lesalilwele guys. Nayo. Uyaphapha wena. Lesalilwele. Nathi besinganiboni. Besimkhumbule shame. Ngiphuma bazongisuspenda. Ngiphuma mase ngena nini guys? F1 F1 yasiza bangavala live wami. F1 Ngiphuma mase ngiyangena Uyabhala nje uthi F1. bangibhalele bangisiza. Ngilindi. Guys, isakhona i-message consuming substances featured in this live can harm your health. Phuma we after 5 minutes. after 10 minutes. Oh guys, 12 after 5. Ngiphuma. Oh guys, ish. Yiba bathi phum. Bawazi phela bona. Oh ama F1. Oh F1 ukuthi ukusiza ukulapha abantu. Basize. Ngikhumbula ngesikhathi se-Big Brother nami ngafunda khona ukuthi lo sethi vele phuma usiyanqinela ke uthi imblock. Mhlawumbe phakathi beqona ukuthi vele uphume. Hayi bokuphakathi mhlawumbe beqona ukuthi vele uphume, hayi ukuthi vele phuma. Oh. Aha. Manzi abantu. Thula. Ayithi ngiyabhimba thana ngiyaqela indlela engena ngayo noqedwe awuqedwe mngani umlilo ngivumeni inkunzi umlilo mina ngivumeni phela ngiyazi mina le ngoma mina ngivumeni mina ngivumeni inkunzi nesabani awunesabani nesabani mina nashala umlilo ngivumeni Thole mbese ngawuvesi guys ngiyabamaqala. umlilo ngivumeni inkunzi nesabani awunesabani umlilo ngivumeni inkunzi Mbeke lana ke. umlilo Lana. yazi usendaba iqhubeka Uyiphuzela. ayiphuzanga mina Iphuze ba. ithi cisho Jehova ngokubuza ufanele live ayisa kuma ucisha ufanele live ngeke Jehova ngikuthelela Just Nakho incane. kuhlezi kwasho la ngaze baphuzelela la uthi right in plus cha bahlezi kwasho ngiyaqala ukungawasho Still guys. Shush ngiphinde ngibe live mina. bathini phara Kuthiwa leya blend. Hayi guys iblend inani. ini blend naye mubi Inani blend guys. inani blend Iglass. Hayi ngeke sewumnini. saphuma ngibuyelelethe phuma ephara Na abantu bakushaka phone. sebedlala ngam yabona nje lokho kufonela nje ngiyanyisa guys yo guys hayi umfana lona ejele ayi Angisenalo idatha guys bye. hawu awuconnect ngam ngaphela uphuma connected avuphakeme njalo wena uzosuka ufake izinto zomzini yabantu awuzonke awu phakamise se oh zonke ugosti bami ngaphasi bakhona ungaqali ongaqali ngaphakama kulova mina
There's a disclaimer sign on your life. Guys, angiphumi ngempela yazi ngizobuza. Mama guys. What's going on? Hi, bonke somebody like guys, siyobhala kusasa. Khona lokho dance ngaphenji. Siyobhala sina kusasa. Oh. Awusubuyele live? Yes. Sekulungile. Oh my guys, sesiqumbile uma sibonene ngithani. Sembe sesiqumbile mfethu sabona angazi umango kunini. Umango bawonke lesifosi ukuthi Ebuse sibuhlungu. Ngifoni yakho ngathi ngisemakini. Alile nomuntu. Isilungile le yakho phela. Angazi oh. Remember ngaje. Oh. Yeke phone. Una into eserious empilweni. Ngumshado wabayedwa. Ayeda. Simo sezulu. Hayibo, simo sezulu kanjani manje? Simo sezulu. Ubayedwa umisuzulu lo simo kashela. Hayi akaseni kashela. Hayi, anikutsheleni akazi. Umisuzulu usanda kashembe sisi. Wabhabhadiswa inkosi unyazi lwezulu self. Ubhabhadiswa. Umisuzulu usanda kashembe sisi. Anitshela. Abaziwa bemtshela. Is it true? Yaphela njani Ntombela? Ngulamadonga. Sorry ngibahlobo. Okay. Okay manje ngenzela. Okay nje. Ngiyabonga amahle. Dumelang banhle hore. Dumela Fixoso. Kirichila Kleng. Tichurokorofatsi. Hayibo. Dolafatsi. Usahlalisalani phansi manje? Dolafatsi. Nayo. Usahlalisalani phansi? Ushala bayi lesitswazi. Fike Dubai. Ngibona amatombaza. Samba pha. Ayo. Imagine. Ay. Fike Dubai. Amatombaza. Ay. Ay ngeke sisibuhlungu guys yabona yini. Asal. Tongfundisa phone. Tongfundisa. Nyahlek oh. Nyahlek. Unyazi sa nama ngiyazi ucabanga. Yabona okay. Ungabona benza ungabothi ayikhite ngiyenza wona. Angithi uphumile wenza lento engiyenza. Idolo lenziwa kanjani? Idolo lenziwa kanjani? What's that? Ayibona ngiyabonga ukwenza nami ngihlangana phi. What? Ungasenzi nathi. What? Ngoba Samba. Imali. Ukhina. Idolo. Oh. Alright. Nadia. Idolo. Ngiyasizakala ngomuntu. Ungabona bakwenza impela paradise nami ungabesana ungihleke uba yiko yakutengisa. Manje idolo into nisafunani? Cha phela kunyakaza konke mina ngiyazi isidolo kubona banyakaza konke le namaqolo angikwazi. Hayibo. Boom. Ungathi boom ebed.
Yes, wena Nosi. Yasekunzima guys ukubona ama-profile abantu because siyafana manje sonke. Sesingophepho. Hayi bo ngisho ku-WhatsApp ngike ngathi hayi bo naku sengicishe ngisendele umuntu i-message bo. Phepho kwasana. Kade ngupho wami njalo. Wangibhodla umango manje. Kodwa ukhulumela. Senze video game. Yabona phatho sigede, mfuna phatho sinengekho kulungana. Indlela buya guys. Asizofika. Uphatho sigede. Awe. Hayi bo. Vala ngikuwa. Akazi. Ayidlalela isenze. Uphatho sigede ngawo. Angisendi phone. Wathi ngibeke 10 seconds. Awungeke wayi-3. Ngayithela ukuyibeka kahle nje. Nyanga aphi. Ungavelile lapho. Ngithi ngama-rose. Usana no ice cream. Ungaveli thembeka lapho Sembeka hayi bo. Yini nje? Kanti indaba nengishona. Awuthayimi wena, awuthayimi inkinga yakho. Wenza ividiyo awuthayimi. uzongena ngemuva. Uzobungena manje linda. The time is coming. Imali ni. Into ayifuna njalo Jesu ngeke kanje wena. Wawe mafi. Unblock it. Oh. Unblock yena sis. Simhlungi sisithemba ungasipithizi. Ngithi ngethatha manje nje akwazi ngoba sisamba sikule bazokuhleka abantu. Mana ngilungisa. Wo ima. Hayi bo wenzani manje? Nje ungivala lana nje. The way you chew. Inandlen ma. Ngenza isathi ngalokho Kulekela impela kodwa yabona nje ngathi ngakhumula. Awusazi. Sibuhlungu. Hayibo, ngabe ngisola manje nje into zonke. Hayibo, ngihlelabo. Yini ngenza uThembeka? Yini? Umkhaba musihleli kanje manje. Boss la umkhaba unawo. Ngina umkhaba. Namanje mina ngikwenzeni ngumi. Ongibonayo uthi nje ongibonayo. Hayi guys. No. Mana sikhombe sisi. Ngicela ngophasi sabo ngoba siyabhala. Kumlilo. Ngicela uyeke kancane le. Yes. Wazi Thembeka. Wazi kumlilo. Mina ngibapha ifoni. Hayi, ayibhami sisazenza. Sonke kwelina. Dala nino. Iyanqamuka. Qeda nokubhala. Next lesson. Lesigana namhlanje. Ngizomlo. Shothi ngiyaqeda kuleli sonto. Yes. Thank you Matloli. Sofundile wazamuhle. Ngizofunda emva kwalama sengihamba. Sengendleni. Phetho ngiyaphila njani Cherry? Hi. Athi kuzobanda nje cho ubhala ephepheni uvale ingqangqazelele. Yabona. Mazi kubhala kubhalwana. Ubona ngoba la. Okubonayo wenzeni ngoba si Ayikhona lo uthi uparadise aliyadeni. Ayingeke mumbi lashama ushama celebrate. Awuthanda wena? Ngawuzumlana. Ayingeke udayisa lona. Udayisa ngasebenzisi yakho yazi. Elaphethe lapho ngase 320. Yozafuna? 320. Kwalula phela lapho. Mina ngutha khaje sinje. Shaya khona. Ube uyavela ngezandla zakho. Kanti sandele sef. Akavele ngawe live. Asuke lapha athi kubona ku live.
Hawu ngeke guys ingomeni. Uyaphi musukhamba usibaleke. Performe kanjani namuhla sikhambe kahle. Zama hi. Lindo hi. Mr. hi. Hello everybody. Ayisihlungu sisiyasho. Ivungisana mnandi ke lento. Madlamini hi. Hawuqani ngimi? Nayo. Ngiyabonga sto. My content. Thank you. Ngiphumile emafonini yabantu. Ba. Awendo. Mina sengiqedile kangaka. Kunenini xosha. Angisebenzi ngisaxosha. Umango uhlazo kade udla shoot. Ngakade ngawugcina imanga. Lona manje ngisawufisa ngiyesisihlo. Phuzi ino. Qunjele yini? Nayemhla uqinjele. Hawusengaqonje umanga aqonjele. Hawo mankinga phela le. Cha ngoba engudlile bo. Ngudle mawala inkinga. Ngudle mawala. Hello Kathleen. Uya. Phela kwashiya sodwa kwashiya. Sibasenzile kushiya sodwa. Usile uThembe usile. Ngiyabonga Thabi. Mazibula. Hello Zanele hi. Uthathe mango boss. Nguthathela Thembe uxoxile ukuthi unawo endleni yakhe. Ngathi angisasana. Hi Olekhe. Bonroza hello Snake ngiyaphila njani? Ngiyabonga Thabi. Hlelo lenkosi mkhona sihani. Ngoba nazinwele lesi. Ngona ngiyakona. Khona amakhulu kanje. Ya, ma PA. Tomsinela phara hayibo. Jehova. Ngikwazi. Amanda hello. Ngiyabonga Taps. Ntando ngiyabonga. Ngawuthi hayi. Okay, that's the PA, that's right, yeah. Balanqeda this week. Sele nje ama-exam awu-2 kuphela. Ngiyabonga Taps. Si umntamba kumshiye phi mntanami. Wozathembe kuzovela la. Awu mina I think Phumlile 2 uyafanisa uzovela. Uba igama lakho kuqala. Your sister, yamazi. Blue. Uthi ngathi uthando. Ish amazi yazi. Hey. Abeni banga. Uthi ungazela phiyana. Uthi ngiphatha. Manje ngifihlelani mina? Uyafanisa. Mina ngifihlelani pho? Lebohang hello. Ikhona kodwa indawo ethembisayo umsebenzi boss. Ya, bathe abantu angibuyele kubona mase ngiqeda ukubhala. Themba ngawoza. Ucula kamnandi. Ngiyabonga uphara. Ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle. Ngizofika ngithi mina ithi ngoma ngizwana ingoma ithi. Ngizofika ngithi mina. Plan wake manje. Ngene wena.
Kuyaplanwa ke manje. Okay, uzothi imaphambili ke wena uthi uzosho kanje. Nami ngicela ushulayi nje owodwa. Uzothi Hi, sisonke umhlangano next day. Umhlanga ngohambo. Khaba singiswe kakhulu. Into ikhona kodwa umhlanga cha. Aze mahle uyakwazi ke lona ke Alwande madla. Shothi mina ongaziwa la. unjani? Kazi ngiyakhohlwa noma She's my friend. Shothi ngiyoba She's a- celebrity. hello, kudala. what's up? Uzoqala ukuthi uzofuna intombi enhle 1 2 3 go. Mina ngizongena mina. Ngiyayifaka phela mina ngijani. Ngitshele nje angasicela ngiphula yini. Angiyi. Kodwa ungene kahle yabo. Uhlehleleni. Bunge kuvele phela. Hayi. Ngathi angina-phone busy Uyakhuluma kodwa phela house ya. Dark brown hello. Into ikhona. nayo babe. Ngisho inboss. Yimini isinima se-Android, Into ikhona. Ngiyigodukisile. Kodwa umhlanga cha. Bathi Sacingelwe ifoni. umntomba kushiyephi mntanami. Ayibona yenzani le? Ngifuna ukushisa amakhandlela Jomo ngigo. Ngicela ungisize nge-305. Hawa manga isenjeni kwamini. Manje ngizoyobhekana nezincwadi. Uyezwa? Mase ngibuye. Cabanga ngathi nge-gaslight ngigowa ngithi ngifuna ukuthandaza. Kwatholakala ukuthi amakhandlela okuthandaza walayithwa nge-gaslight. Ngangifaka ofamfana. Yawazi ukufaka ufiso omjolo uzofisa ukuthandaza ngamakhandlela. Hayibo. Uphara kaJoli. Hayibo. Ngisho No, lokho nje. Themba babatshela bazobathandaza ngamakhandlela. Sibadala Phara Usuku sewenzani? siyamthandaza. Hayi, barikho abantu la. Lento engiyibukayo mina. Kanjani? Barikho. Uthandazela ngamakhandlela nje. Hayibo, oh. Uthini Jehova ngosihlelo mjolo? Musa ngacela lesi sibane sizithala enhlizweni yami. Uyenzani iblender we? Lapha akazisoyathena. Don't we birthday present? Khohlakile. Siya. Hello. Waze wangiqeda uthandaza ngani? Khuluma umhlola yakho. Awaze waphola kamnandi sisi amakhandlela. Ephola apha. Akanazi imali Khohlakele. Excuse me, hello Ayanda. Sanibona ngiyaxolisa uba off topic ngicela ukubuza. Ngicela sacane ngivotela kule competition yamatshitshi. Ntokozo Mia, usicane ngivotele guys. Okay, Jomi. Uthi ngibuka. Eyami ifoni isasebenza inkinga. All right, Jomi. So vote. Kuvota kanjani? Uthenga I amavoti. think it does. A time. Time. Uyakwazi ukuthenga amavoti futhi. Uyakwazi nokufakela yini imali akuvotele. Time. Mina ngiyifake ngosami. Ngiyiphara le ntombazane ngini. Makhohlakele akadlalele gode nawe phara. Ndutho ngikhohlalele. Uthandazelani ngamakhandlela? Uthandaza Yebo, ngomjolo. shembe kuyathandaza bafethu. Hayi. Uthandaza ngomjolo. Hawu ngibala nami ngikhohlakela. Uthandaza kanjani nje ikhandlela? Masukhathandaza ngomjolo. Show red. Awuthi kancane. Nami uyangibala kwabakhohlakele. The conference uyeza phara definitely. Akezwe uyabhala. Mokhumalo. Conference sisonke ngangiphatha kanjani? Unini? Ijolo ba ngo December. Sonto. Yes. Mina ngithi lo othi khohlakelwe nami uyangibalana. Mama Lebo, hello. Ungasho. Ngeke awubosi ngahlanga ekhanda. Themba. Ngenzeni mina? Uvuka ukuthini? Mina basabe ngikhuza. Lapho Aha. ayiqinisile vele kuyathandazwa ngamakhandlela. Okay, siyezwa. But uthandaza uthini? Hey bafethu ngiyathandaza. Usuthini indoda yenze ukuthi We paradise. Mina nabasifana.
asilalele la. Yeah. Wena uyingane uyintombi. Okay. Mina nginengane. Mina ngicaka ubaba ngani uzofanele ngenze njani? Hayibo. Ngeke ngingathandazi. Wena mabhotela ngoba ngani uthatha. Hayi sisi no. Yeke nje ihambe. Khokothele khulisela ingane yakho. Abafundi phela ungiveza sekumele ngize nemina. Kuthiwa lolo ukhanisela izithunywa. Ngempela uthi usuku uthelezela ba. Uthi baba ngane engihlupha. Cha, angisho kanjalo. Ngisengithandazela ukuthi ngidlule ukuba feel emotional. Phela dasazi umuntu ayibulale ukuthi inhliziyo ibhlungu. Baba ngane. Cha, ukuthi yazi wena you won't understand. Okay. Not ukuthi like percent yena but inhliziyo ubuhlungu benhliziyo. Oh, nisukuthandazela ukuthi inhliziyo. Ubuhlungu benhliziyo, yes, uyathandazela. Yaba bafana guys. Ngiyakuzwa mina. Uphumla usize phama phezulu esihlalo. Uyabona ukuthi siyamshiya. Awuthalaze kanjani? Maye mina nje ngithi Jehova ngibhekana nawe ngqo. Simakade sezulu ndiza kuwe baba. Nawe uthandaze ngakuthandazela ukuthi ngihethi phansi indaba yoba bengane abangaseli thandazela kuba nemali. Nginayo sis, nginayo imali. Hawu kahle nibo. Elingana nami. Angisho akaphili naye ngiyathandazela ngoba nginayo. Naye ngiyathandazela, naye khona. Usisi uyacebisa ukuthi thandazela imali uyeke. Naye ngiyathandazela ingakho nginayo. Awuyifuni inja yakho eparadise. nayi. Usho baba ngani? Nkosi ngiqinisa indlela nebamnathi ndoda ngiphunyuka. Akisho kanjalo usizeqinisa wewe nosi ngiyamazi konke saleyo sihlungisile ngobuyapha sihlungisile ay hawu para ngumfana mina ngiyamazi okwenza loo nto wena sengezala umuntu lansi menze ngiphunyuka ngithandaza kahle ngihlengiselani naye menze ngiphunyuka ekhaya cha kaza ngisho kanjalo no abantu abarequestayo guys sihamba thina ngophakathi lana and angayenza loyani njengoba ngicela nje ubalo hayibo sebehle baphambi kwethu bayasekhusana. Hello njani ngipisa ukusiza happy sanibonani bengizothi hayi siphelele ngokucuma ophara sakuthanda ukuphika hayibo unenuka ungeje kunuka siyaqala siyadlala Susan ya bisekusuzile hawu sikuhlungisa kodwa kusuza abanye manje ngaphathe fresh angisuzanga hawu umlilo yazi yazwakala hayi kwinikela mina angisuzanga thiwatshela thenga kodwa ikhokhe eglasini ifaka sawona ngekati kubele uphuza usoba kumpi ngiqondisana nayo nje ikhokhe kade ngidla umango okuhlaza akunethi asa angisuzanga guys umoya phara kubalekela ahambe ukhiphela le kude hayi la inkinga nisine angisuzanga nje uba ucoza isote sayo awusiza ngibutha but yasize sisini masiqumbile hambe yenze inayo ikhokhe ungcono batshayela khona baba sizoba akafuni ke usho ukusizakala magenge ngaba ngiyafuna ukusizakala sisiqumbile kumnandi nje hamba ukuze ukhokhe nosawuthi phela hawu nangilona hawu ngizali ngiyakuzala fucking rubbish kuwa inkukhu nani nempaka yini paka nangilona phinda hayibo ngizokuphinda thana nywe kuyanduka bese sabona ngizogcina sengasathandi hawu ngizogcina sengasathandi ngoba ngiyasho ukuthi ningamthethisi phela usuzile lo angisiza ngize ngoba ngizisi yazi ngathi ngibhisa ukuthi iphuza ngitshelile ukuthi ngicela ukuphuma ngibhisa ukuthi ngahamba futhi ngebhathi ngaba ngale lapho ngisiza ngisiza sengiyabela ngithi hayi angithandi lokho ngoba ngisuzana uthi ngiphuza ikhokhi
Hambe uyophuza icoke nosawoti. Musukugoloza wena ngane yoma. Hamba vele. Hayi ngeke. Sawuthi khona like those. Hayi ngeke guys inosawoti people. Sombe amusukuyinwa kanjani manje uhlezi nathi siyawagugisa. Plaza ya baba wephu umfana. Ecula kahle njengozahara esho kamnandi emahlebeni yami ethi loliwe Wadudula. Thani. iyo ndaba awuqhuntshelwe ngempela ngiyahluza vele ngokukhipha Amahle hlatshwayo uyiparadise lo Suza sefile. Sesifile. Uyosuza nawo basukule ngamanje usayosiza futhi. sengibone kahle Bengade ngishilo kodwa ngasiphathana izinto zokugeza. Ngisuza. Gezelani manje? Ukuthi nilale. Hayibo. Bengishilo. Ngesifunde sendaweni inkingi leyo kumele sihambe. Mina bengizolala nifunde bengizophuza makadodole ngilale mase niyafunda nini. Mama bangisukela. Mina bengizophuza makadodole ngilale. Mina Azamuhle siswe he white nobuhlobo ngiyabonga. Wasiyala sesibhekene wasiyala sovelelwa Ngiyabonga zi. Ngiyabonga. sobe nami nginegama elifana nelami manje mina bangimisile ngemuva ngebackground Zona ngitsaphuza ikhokhe nosawoti. Ubhizi uxhumana nekhokhe ngena sawoti la. Uzoqumba kakhulu ngikutshela. Ngithatha sawoti. umuntu becula kahle Hawu ngiyabonga bakithi. Sengiphuza icoke. Coca-Cola bandayo ungayiphuze mntana. Coca-Cola bandayo ungayiphuze mntana. Ukhona uJuqu wakubulala amagundane ahlala nokwehlisa amathaletha ahlale enganuki. Ukhona umuthi wokulapha amaphela. Lale yashwama. Lale yashwama. Iphi shwa? Shwama uthungo 25 rand. hawu mubi ke lo shwa hawu mubi ke lo shwa In fact nibahle nonke siyabonga. Siyabonga, Phumulile bakithi. ebhanga ngabakubona. ngiyabonga libe wini phakala Hawu. Utsiyamo lo. Uthi utsiyamo. Siyamo. aze lalihle igama lakho Ucula ngasekhaya phezulu. Phezulu ugeli. Phezulu. 5 rand umbila. 5 rand umbilo. Umuzo lo mama, uthi umapi? Umapi phela lo mama 5 rand umbilo. 5 rand umbila. Umbilo. omunye ifoni yakhe ngayithi Khona Shanelo. khona Ungadala Shanelo ngabe? Shanelo. umshadelo Shanelo. umshanelo ukujwayela ukudlile uma ngisajwayela ukuya ehostel kudlule abantu abadayisa umshanelo Cala isiculele phela. Phumulile falcula mama. ngomethini Any song dala. mina yazi nje uthi ngifanyani Uyani? Maskandi. kanti manje usonqala masikandi Oh. ngithi nje khona umuntu othi mayeshonile Even Emile. mina ngathi masikandi kazi uphaka wesonto Tuleni. Ushintshani king. Kwenze music kodwa ushintsha ama king. asakwazi ukungena Leyo ndaba. Tuleni. ethini phela esonto ethini ingoma esonto oyithandayo
Wangathembisa ubaba. Izibusiso Ngifuna yini igama lami? zenkosi uJesu. Akanazi umphumela la sona. Unothi angisonisa umqhathi. Angaze kuze siyasona. Wasituleke. Yebo Khuluma sonda. Isayo noma Usilas. Okay. Izibusiso zenkosi uJesu zinganele. Lida phela manje uzothini phumile. Kanti Lida ke phumile. ubani ngize ngithale kangaka izulu uyangazi uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami bengingubani ngize ngithalwe kangaka izulu uyangazi uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami ngingubani ngize ngithandwe kangaka izulu bengingubani ngize ngithandwe kangaka izulu. Oh Baba siyabonga. Oh siyabonga. Siyabonga. Oh siyabonga. Siyabonga. Oh siyabonga. Ngothando lwakho. Siyabonga. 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 Oh siyabonga. Ngothando lwakho. Wanigela. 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 Oh wanigela. Bendodana yakho. Wanigela. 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 Oh wanigela. Bendodana yakho. Siyabonga. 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 Wanigela. Wanigela.
tum tum. Manweba akho Aliye sawu. Alabeli bati. Favorite ska pharana. Osho wezulu. Lapha ngikwazi nokungena ke. Ukupila. Siyabonga. Nothando. Unjalo wesulu siyanibingelela bahlobo yebo wangathembisa ubaba Tune althemnandi sisophakathi. ngiyabonga madoda Ngasikontul athi ngethembisa yena wathuzoba nam yabuzo paradise ngethembisa yena wathuzoba nam paradise. asikoncola dela ukugulami. qina Hayi ngeke muthi. Kukho Icole sasicula sonke ensemble. lathi manje iliphi Eish. leso gcinena umphakathi Ngani kahle guys icole sasicula esikoleni. Wozani? Dum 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 dum. Masi. okay ngizocula imini mina ngicule alto mina phakathina Samasoprano uzocula. ngizocula noma yini Okay. 1 2 3 start go. Masibumbaneni ngothando sakumphakathi ophila seqala yena
Like base called Roma, Dombi, Kamba, Dombi, Roma, Dombi, Kamba, Dombi, Roma, Dombi, Kamba, Dombi, Roma, Dombi, Kamba, Guys, it's Prince Cat 05. Request Asembe. I'm running very late. Siyabonga. Mgabadeli dladla. Running late. Mele khambe yofunda manje. Nami. Gotta face a lot of time. Dombi. Hamba. Dombi. Lapho sabezomshiya ke endlini yami. Uyathule. Bazothi nje labantu basenzi bathi kodwa bengasikhona into yaphumayo nje ukuze makade uthole something mase ukuthi sengemuva manje ngizovasha ngisebenzisa picture ngaphathi ayiboy nomphicture ngaphathi usuwenza ama-picture amaphathi ngoba kuthe hawu angicha ngisho nani nobathathu sobathathu asinawo ama-picture ani uyadala Basingaplan nani ukuthi angazi siplan ukwenza real deal. Vele ukuphara. Bengaplan real deal. So singabuya. bese siyakliya Bengaplan real deal nje sishoda umuntu sesipho. sobona phela sihlanganise nje Khulumani kusenza njani? Khulumani mazulu Real deal. khulumani mazulu amahle Indlela ngiplan ngayo just nabahlanga plan nabantu abo5 ukuthi siyohamba. Khulumani mazulu amahle Khulumani mazulu amahle Khulumani mazulu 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 Khulumani mazulu amahle Lomthetho uyavuma lomthetho uthasifunde lomthetho uyavuma lomthetho uthi asifunde lomthetho uyavuma lomthetho uthasifunde lomthetho uyavuma lomthetho uthasifunde ayale bayale batwela mazondo batwela mazondo sebevele bethumutha abantu abakholwa ukuthi siyazenzela abantu abakholwa ukuthi siyazenzela nonina yintandane enhle nonina yintandane enhle nonina wayo yintandane enhle nonina wayo yintandane
Sithandane. Everywhere. Tshwane niyahlalwa uthi nje uNtokozo kanti ucela bahlelwa kuphela yini ngizona wabaphendula Ntokozo wabaphendula nabo uma nguthakhini lo mkhaba mase babaningi abantu ayibonane yebo siyahlola Siyabonga Sithembeka for hosting us. Bumnandi mango enjoyile, thank you. Ayisowuhlephulile la soguquka belelwa khona izisu. Oh, to Bengali bakithi hayi okay. Ncese mama bese ngabe nathi. Ubeyibuzela ngoba sicula shoot. Then it's okay. It's fine. No, it's okay. It's okay. It's okay. It's right. It's all good. Hey, asibe indlela ba. Noma singafuni ukuhamba. Noma sizobhekezela kulungile. Manje isikhafteni sangingabholese. In class yana? Ishiye lapha class. Kasi satovu ngapha ecini. Mina bengithenga yakophi la. Ngoba la. Thusi shambo bamacala zogana ku. Igama lakho Mathusi lapha ku TikTok. I'm not saying uyala, but hayi imbuzo mfana yiweqa. Uba ilo ade supposed to see. Siyafuna yini? Sawubona njani? How? Kanti lo sisi. So that's it. Ah, sisi washo sishadi. Shi. So what? Oh, thank you. Bye bye. like 7. That's a sisho gabi. Awusakhuluma lo muntu. Ngiyamphezulu nje.